bonke uNkulunkulu wethu namandla samnikela kuwe uNkulunkulu wethu ogcwele ekuseni thatha indawo yakho Nkosi ephakemeyo uNkulunkulu wensindiso yethu in the name of Jesus. Thank you Jesus.
busa wena inkosi yamalanga wena zonke ingelosi zikhonza kuwe zizuzwele Jehova Sabaothi impela umhlaba nenkazimulo konke ugcwele ukumangalisa kwakho ugcwele ukubabaza ugcwele ubukhulu bakho ugcwele izibongo zakho uthi uphakeme Nkosi yamakhosi uphakeme Nkaba yaphakade siyabonga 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 we sing praises to your name you are majesty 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 you are more than enough you are more than enough we praise your holy name hallelujah mighty God indawo yakho ephakemeyo wena uNkulunkulu onothando uNkulunkulu onomusa siyabonga baba wethu namandla egameni elihle lomfelo wethu Jesu amen amen ngiyabingelela ubaba umpostoli egameni kaJesu prophet umama Mfundisi uZungu ama-elder amadikoni obaba womama ogogo omkhulu ma-Eccles youth kingdom kids egameni likaJesu abazalwane bonke abakhona phakathi kwethu abasivakashele umzimba kaKristu wonke amen ngicela singahlala phansi bazalwane izwi lokuqala uJesu alisho esesisiphambanweni ngicela ungifundele uLuke 23 uverse 34 Kepha uJesu wathi Baba bathethelele ngokuba abakwazi abakwenzayo babelana izingubo zakhe benzelana inkatho haleluya uJesu umefika esiphambaneni usho lelizwe ngiyacabanga ukuthi ayemaningi amazwi ayengawasho kodwa uma eqala ukuvula umlomo esele ngesiphambanweni uthi baba bathethelele uma esho lamazwi umesho lamazwi kuyatshengisa kunento noma kunesizathu noma kunento ebeyenzekile adlule kuyona haleluya noma kunento eyenzakalayo haleluya kungakho uJesu ethi kodwa uthi yena kepha uJesu uthi ngoba kunento abedlula kuyo kunesimo abedlula kuso haleluya uma sihlehla sibheka emuva uJesu ekufikeni kwakhe akubanga mnandi emhlabeni ukufika kwakhe haleluya kodwa kwakunecebo likaNkulunkulu ayelethile emhlabeni okwakufanele alifeze haleluya icebo likaNkulunkulu yilo leli uthando ukuthi azosikhulula kwakumnandi nibazalwane kwakungemnandi kwakungelula haleluya kahle kahle uJesu akaze amukeleke haleluya uma sihlehla sibheka emuva ngesikhathi ekuzalweni kwakhe uJesu akazalwanga njengathi sonke njengabantu haleluya uJesu esezelwe kwakunezinto naye ayengena kuzona ezazingemnandi haleluya haleluya nangendlela uJesu abantu ababekhuluma ngayo babengakhulumi naye amazwi ababewasho babengawasho njengakwezinye ingane haleluya wayeyingane engafani nezinye ingane haleluya haleluya siphinde siqhubeke bazalwane injongo kaNkulunkulu wayeyazi haleluya
ukuthi yini ubaba angilethele yona emhlabeni. Azi ukuthi yini lena engizoyifeza emhlabeni angizoyenza. Hallelujah. Noma ngabe kwakubhlungu noma kwakunjani kwakufanele ayenze. Hallelujah. Uhambo lwakhe umeseya esiphambanweni kwangeyona indlela eyayimnandi. Akafikanga kalula esiphambanweni. Hallelujah. Endleleni babemshaya bemlimaza bekhuluma amazwi benza konke kodwa lokhu uJesu akumvimbanga ukuthi intando kaNkuluNkulu ayimisele ngakuthi azoyifeza ayiyeke. Hallelujah. Noma kunzima waphikelela. Hallelujah. Noma sefike esiphambanweni buka ukuthi usho lamazwi uyalenga esiphambanweni. Hallelujah. Akabhekeki uJesu. Hallelujah. Ulinyaziwe. Hallelujah. Umzimba wakhe ulimele. Hallelujah. Kunamazwi abawashoyo abhlungu. Hallelujah. Inhlamba yonke into bayisho kuJesu uyalenga esiphambanweni. Hallelujah. Kodwa usho izwi uthi baba bathethelele. Hallelujah. Lelozi aliphumi uma kumnandi izinto hamba kahle. Hallelujah. Liphuma ebhlungwini. Hallelujah. Liphuma usesimene sibhlungu. Sibona uJesu ukuthi laphuma kubhlungu. Kodwa uJesu lelizwi uJesu ulisho phambi kwabo. Hallelujah. Bekhuluma. Hallelujah. Bemshaya. Hallelujah. Bemkhafulela ngamathe benza noma yini. Hayi ukuthi sebeyekile. Hallelujah. Bayakwenza kodwa ushizwe lodwa. Hallelujah. Uthi baba bathethelele. Hallelujah. Hallelujah. Uma sibuka izwi lenkosi uMateyu ngokaMateyu 11 verse 29 uthi uJesu bekani ijoka lami phezulu kwenu nifunde kimi ngokuba ngimnene ngithobekile ngenhliziyo. Hallelujah. Kunezinto uJesu ayezazi ukuthi sizongena kuzona zisiphathe kabuhlungu zisizwise ubhlungu. Hallelujah. Uthi uJesu asifunde kuye. Hallelujah. Kukho konke ubhlungu esikubona, kukho konke ubhlungu edlule kukho, kukho konke okubonayo ukuthi kumisile indlela yakho noma inqubekela phambili, kodwa sifunde kuJesu. Uthi uJesu umnene uthobekile ngenhliziyo. Hallelujah. Hallelujah. Uthi uJesu asingasithwaleli izinto zethu. Hallelujah. Asingathwaleli ubuhlungu bethu. Hallelujah. Asingathwaleli izinto ezisilimazile. Uthi asithathe ijoka lakhe silibeke kuye ngoba yena usesithwalele. Hallelujah. Bonke ubuhlungu bethu uJesu usithwalele. Hallelujah. Konke ukulimala uJesu wasithwalela. Hallelujah. Nanoma yini ekuphethe kabi namhlanje azuthi ukhona wakuthwalela. Funda kuye. Thatha ijoka lakhe ulibeke kuye we. Hallelujah. Hallelujah. Bese lithi izwi lenkosi uMateyu 13 verse 54. uJesu bazalwane ezinye izinto ziyasenzakalela nasemndenini. Uma uphila emhlabeni ayikho into okufanele uyithembe njengomndeni. Ngoba uyazi ukuthi umndeni ibona abantu ofanele bekuvikele. Yikhaya lapho uNkulunkulu akubeke khona ozalelwe khona. Hallelujah. Kodwa siyafika isikhathi sokuthi umndeni wenzani ukushintshele. Hallelujah. Ukuzwise ubhlungu. NoJesu lana lithi lenkosi esefikile emzini wakubo. Wafundisa emasinagogeni. Labo baze bamangala bathi lo ukuthathaphi lokhu kuhlakanipha nalawa amandla na. Hallelujah. Abamukela uJesu emzini wakubo. Hallelujah. Baze bathi ukuthathaphi lokhu akushoyo. Hallelujah. Hallelujah. Nalawa amandla mangaka uwathathaphi. Hallelujah. Engabe ibona abantu abamgonayo kodwa ibona abantu abalwa naye. Abasambizi nangegama enegama bathi lo. Hallelujah. Hallelujah. Kodwa uJesu waqhubeka. Hallelujah. Waphikelela. Hallelujah. Izinto ziyenzeka emndenini asifunde kuJesu singaphela amandla. Hallelujah.
noma bangakubiza ngamapha amagama belishintshe igama lakho haleluya sebethi lo haleluya uma uthi wenza izinto ezinhle bethi ukuthathaphi lokho ngoba wena awufanele ngoba uno 1 no 2 haleluya haleluya kodwa uJesu naye wenze njani wadlula lapho haleluya wanqoba haleluya haleluya ngifisa bazalwane ukuthathela isikhathi ukubuke impilo yakho kukho konke odlule kukho kubhlungu haleluya ukubuke isimo esikwehlele haleluya ezinye izinto edlula kuze ezibhlungu azipheli haleluya noma usumdala ingqondo iyahlehla ukhumbule uthi ngake ngalimala la mhlambe unesibazi namhlanje walimala uyingane mhlambe walinyazwa kuso haleluya uma usibuka inhliziyo yakho ibabhlungu kufikisela inyembezi ukukhumbule lo suku haleluya haleluya uJesu wasithwalela haleluya ushize lodwa uthi baba bathethelele haleluya akumnandi ukuthethelela kodwa iyona nkonzo kufanele siyenze haleluya bese ubuka impilo yakho bese ubuka impilo kaJesu haleluya impilo ayidlule kuyona haleluya waze wafika esiphambanweni walenga esiphambanweni haleluya haleluya namhlanje sikhona ukuthi uJesu wakwazi ukuqhubeka ebhlungwini wadlula kukho haleluya ubuhlungu fanele bukwehlele kube bhlungu kufika isikhathi sokuthi udlule haleluya ungahlali kubo haleluya dlula ukwazi ukuqhubeka haleluya haleluya uJesu uyaxolela ezwini lakhe lokuqala esiphambanweni uyaxolela waqhubeka uJesu haleluya haleluya nathi uma soxolela sokwazi ukuqhubeka haleluya ngoba ungaxoleli bazalwane kuyiqiniso kuyayimisa impilo kunezinto zakho ezimayo haleluya kunesisho sesizulu esithi umenzi uyakhohlwa umenziwa akakhohlwa haleluya haleluya kuyiqiniso lokho bazalwane umuntu angakwenza into ebhlungu mase bhekele mase vukise ekhohliwe haleluya yena wenzani uqhubeka nempilo yakhe haleluya wena ulokhu uhleli kulobubhlungu haleluya futhi into eyenzakalayo uma sixolela asixoleli ukuthi ayisengimxolele haleluya sekuphelile uzoqhubeka kwenze haleluya haleluya simbona uJesu esho lelizwi liphuma endaweni ebhlungu esendaweni ebhlungu naye ebuhlungu iphuma elimele engabonakali elinyaziwe yibo laba bantu abalengele esiphambanweni yibo laba bantu abahlele ezulwini wazothabatha ihlazo labo wabathwalela yibo laba bamenza kanjena haleluya kodwa uJesu uyaqhubeka engukufunda kuJesu ukuthi ukuthethelela awumthethelela umuntu ngoba ungasamboni haleluya umthethelela phambi kwakhe haleluya haleluya uJesu washo phambi kwakhe wathi baba bathethelele bemenza bemshabe kwenza konke haleluya washo lelozo haleluya sifunda isifundo lapho ukuthi kufanele uye kumuntu okwenzeka buhlungu mntaka baba ngiyaxolisa ngicela uxolo ngicela ungithethelele haleluya awuxolisi ngoba nakho kufanele uxolise haleluya uxolisa kwesinye isikhathi ungenzanga lutho haleluya kodwa ukuthi wena uzikhulule haleluya haleluya ukwazi ukuqhubeka haleluya vele uma ngabe uzehlisa omunye umuntu uyajabula isitha sakho sigiye ngalokho ethe hebe ngifuna lokho haleluya kodwa wena uyazi ukuthi wenza ini haleluya haleluya wenzela ukuthi uzikhulule ngoba uma ngabe unezinto ezibhlungu uneenga unokucasuka unanani uyazibopha haleluya zasibopha lezo zinto haleluya uze nawe uzibone ungelutho haleluya
kanti uma ngabe ulikhipha uthi ngiyaxolela ngesikhathi ulikhipha kunomsebenzi owenzakalayo haleluya kunezinto ezivulekayo ebese zivalelwe ilezi izinto zobhlungu ilamagama ashiwo kuwe haleluya bese ubuya usuzibuka nami usuxolile uthi cha yazi mina ngiyona lento abathi ngiyiyo haleluya haleluya uthi uJesu sifunde kuye haleluya haleluya bese lithi lenkosi uxolela bazalwane isixolela njalo haleluya ngomuntu uzogqoba namhlanje uthi ngiyaxolela phinde ngakusasa haleluya kusho ukuthi impilo leyo fanele siyiphile haleluya uJesu wayiphila leyo mpilo kwase kwaba sesiphambanweni haleluya haleluya yaqhubeka indlela yakho wayifeza intando kaNkuluNkulu haleluya kwakuyintando kaNkuluNkulu ukuthi uJesu azosikhulula haleluya sisephasike namhlanje sizogubha umkhosi ukuthi sakhululwa haleluya haleluya bese lithi silenkosi kuMateyu 18 uverse 21 to 22 umfundi kaJesu lo ulithi khona kwasondela uPetro wathi kuye Nkosi umfowenu uyakona kangaki ngikuthethelele na kuze kube kasikhombisa na haleluya yabona ukuthi uma wenza ebuhlungu into ebuhlungu na ugcina ubala sengimxolele uyaqhubeka haleluya uPetro uzuya kuJesu uyobuza ngoba nombani lento iyamkhathaza haleluya uzusho kanti uqondeni ngempela haleluya ubuza lo mbuzo kuJesu asizwe ukuthi uJesu uthini uthi uJesu wathi kuye angisho kuwe ukuthi kuze kube kasikhombisa kodwa kuze kube kamashumi ayisikhombisa aphindwe kasikhombisa ukuthethelela lokho fanele siphile kukho sithethelele ngaso sonke lesisibalo sishiwo la haleluya haleluya isixolela bazalwane senze ukuthi impilo yethu iqhubeke haleluya ngibuka uJesu uma esho lelizwi eqaleni ukhiye lo bazalwane esinikezwa wona ukuthi uma siphila fanele siphile ngokuxolela uma siphila fanele sixolele sinikezwa ukhiye ukuthi ukuxolela kuvula iminyango ebivaliwe haleluya kuvula nempilo yami ebisiboshiwe haleluya ukhiyela nabazalwane ofanele siwuthathe sivule noma yini yethu haleluya isazoqhubeka nenkonzo ngifisa ukuthi sivule ukuthi siqhubeke sesi right haleluya mhlamba ukho right haleluya haleluya wenze kahle ukuthi ufike haleluya wenze kahle ukuthi uze khona unjalo haleluya isikhathi lesi sokuthi sikhululwe kukho konke nakukho konke senziwe khona nakukho konke lapho sishaywe khona nakukho konke lapho esizwiswe khona ubuhlungu haleluya haleluya okwesibili bazalwane kufanele sikwenze njengoba uJesu wabaxolela bekhona bebuka nathi kufanele uxolele umuntu ekhona umtshele ukuthi uyamxolela kubuhlungu haleluya haleluya ngicela siphakame sime ngenyawo zethu haleluya ngicela sithathe lesi sikhathi bazalwane uzobona okusenhlizweni yakho uyabazi ubuhlungu odlule kubona uyabazi ubuhlungu okubona manje unesimo esingapheli haleluya esikuzwisa ubuhlungu haleluya ngifisa ubheke umakhelwane wakho uma ubuka umakhelwane wakho umbuke njengalomuntu owakuzwisa ubuhlungu umbuke ngalento ekhathazile haleluya lento evimba impilo yakho umuntu uthi uyaphakama awuphakameki mhlambe kunamazwi akwehlisela phansi haleluya umbuke umakhelwane wakho umbuke ngaloyo muntu bese umtshela uthi sibanibani noma ungambiza ngegama laloyo ufuna ukumxolela umtshela ukuthi sibanibani ngiyaxolela kukho konke
ngicela ukumakhelwane khulume naye xolise ngumakhelwane ngiyaxolela kukho konke ebuhlungwini engikuzwile ngiyaxolela haleluya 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 okwesibili bazalwane wena ofanele usikhulule haleluya haleluya sizokhululwa kodwa fanele usikhulule ngokuthi ukhiphe lokho lobubuhlungu obukuwe haleluya uma usubukhiphile lobubuhlungu kuzongena uthando lukaBaba uNkulunkulu haleluya inenga mhlawumbe uneenga mhlawumbe nokucasuka noma unani uma usukushilo uthando likaBaba lizothatha indawo haleluya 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 uzozwa ukuthula haleluya uzozwa injabulo sisephasikeni sizojabula ukuthi sakhululwa ngesikhathi usukhulumile kunenjabulo eyenzakalayo kuwe ngaphakathi haleluya okwesibili ngicela uthathe istep sesibili uze ngaphambili kuBaba uNkulunkulu usukwenzile wena woza kuBaba uBaba uzokugona ngothando haleluya haleluya uBaba uzokukhamfatha kubo bonke ubuhlungu haleluya ngicela uthathe istep sesibili uze ngaphambili uze kuyena uBaba ukhona uze lethina haleluya uma uJesu ehla uBaba wamnikela ngothando uJesu lengesiphambaneni ulenga ngothando ngoba uyasithanda haleluya nalamazwi awashoyo uJesu ukuthi Baba bathethelele aphuma ngaphakathi othandweni ngoba uyasithanda haleluya haleluya ungeza ngaphambili uze kuBaba uNkulunkulu azokugona ngothando uzophindela ungasafani uzophindela uNkulunkulu esekhululile ususikhululile wena uNkulunkulu uyawenza umsebenzi opheleleyo haleluya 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 uNkulunkulu uyasikhulula bazalwane kukho konke haleluya sesixolelile nathi asisixolele kukho konke haleluya nakukho konke uma usebuhlungwini nazi nawe uzusho amazwi ongafanele uwasho ukhulume into ongafanele uyikhulume nathi asisixolele bazalwane haleluya uJesu Baba bathethelele sesikwenzile lokhu bazalwane uNkulunkulu uyamanifesta empilweni zethu sikuyisizini yemanifestation uNkulunkulu uyamanifesta konke haleluya asulibona uthando likaBaba uNkulunkulu lumanifesta kukho konke simbona uJesu esewuphelelisile umsebenzi namhlanje uJesu uhleli ngakwesokunene sikaBaba haleluya uyasinxusela imihla ngemihla haleluya haleluya sambonga uNkulunkulu ukuthi umsebenzi usewenzile haleluya sizophuma singasafani haleluya ashaye izandla sibonga uNkulunkulu haleluya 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 Jesu bingeleni leadership yonke nabazalwane bonke egameni lenkosi uJesu amen haleluya ngizocela sihlale phansi bazalwane mina bazalwane ngize ukuzosho izwi lesibili elashiwo uJesu amen litholakala kuLuke 23 uverse 43
kaLuke 23 verse 43. Kufundeka kanje. Wathi kuso, ngiqinisile ngithi kuwe, namuhla uzokuba nami eparadise. Amen. Ngizocela nje uqale ngichaze bazalwane ukuze izwakale kahle. Amen. La bazalwane uJesu waye esefelwe isikhathi la ukuthi uyobethelwa esiphambanweni. Amen. La abantu bemthuka, bemshaya, bekhuluma onke amazwi aye engemahle kuyena. Amen. Kwaze kwafika isikhathi la kufika khona kwenye indawo kwaficwa izelelesi ezu2. Amen. Base lesesinye iselele uJesu lezi lelesi ezu2 wagcina zimphathisa isiphambano. Amen. Kwafanele ukuthi ekugcineni lezi zelelesi zo2 zibethelwe kanye naye uJesu. Amen. Bese kuba khona iselelesi naso esaye saphambuka endleleni. Amen. Esaba nokuthi yindaba ungasindisi thina ngoba ubukwazi ukusindisa abanye abantu. Amen. So kwaba khona esinye iselelesi esimbulekelwayo. Amen. Iqiniso likaNkulunkulu. Amen. Esembulekelwayo ukuthi njengoba uJesu ela uzokwenzani. Amen. So lesiselelesi sathi uze ungikhumbule embusweni wakho. Amen. So uJesu ingakho ke sethi la ku43 wathi kuso ngiqinisile ngithi kuwe namuhla uzokuba nami eparadise. Amen. So ke sesimthola ke uJesu esekhuluma naso lesiselelesi esinikeza isethembiso. Amen. Ukuthi uzoba naso eparadise ngoba siye sabona ukububi baso, sayibuka, sabona ukuthi hayi angenzanga kahle. Amen. And engenzini kwami kahle ngiyamdinga lo Jesu oyobethelwe esiphambanweni. Amen. Bazalwane kuyiqiniso ukuthi uJesu kwakungemnandi ngalesi sikhathi esiphambanweni eyobethelwa kwakubuhlungu. Inhliziyo yakhe noma ngabe kuthiwa wayengafisa ukushintsha idecision ayithathile kodwa wayengeke sakwazi ngoba kunalento uNkulunkulu ayefuna ukuthi agcine eyifezile okuwukuthi kusizakale imphefumulo yabantu ngoba injongo kaNkulunkulu yokuthumela uJesu ukuthi eze emhlabeni ayobethelwa esiphambanweni kwakungenxa yami nawe. Sasibabi, sasingafanelwe kodwa uJesu wangena endaweni yethu, wafa ukufa kwehlazo, wavuma ukungena endaweni yethu, engwele, engenasono, engenakala, kodwa wathi ngiyavuma ngizongena endaweni yabo bese ngiyashintsha igama labo, bese ngiyashintsha impilo yabo, ngibenze babe izitsha eyihlanzekile. uNkulunkulu wayenamacebo amahle ngathi ngokuthumela uJesu ukuba azofa endaweni yethu. Ngabe namhlanje uyayibona yini wena uwenza kahle phambi kaNkulunkulu? Ngabe uyayibona yini wena ufikelwa isikhathi la khona othi ngiyazi ngonile, angihambanga kahle, angimkhonzanga uNkulunkulu, and uJesu ngimthale ngehlazo, ngibenzile ububi, ngakhohlwa nguye, nganaka izinto zezwe ezizodlula, ngakhohlwa nguye owadela ukuphila kwakhe ngenxa yami. So ngiyafisa ukuthi namhlanje ke uyibheke ulingisele siselelesi esayibona, esambulekelwa, sabona ukuthi ngingcolile, angifanelwanga ukuphila. Into engifanele ukuthi ngemukele uJesu ukuze ngikwazi ukuthola ukuphila, ngoba ukuphila kutholakala kuJesu. Uma ungekho kuye usahamba ekufeni, kodwa uma kuye uhamba ekuphileni. Indlela zimbili, kumele ukhethe yodwa, kumele ukhethe ekuphileni
noma ukhetha ekufeni kodwa ekuphileni nangu Jesu. uJesu uphila, uJesu uphila, uJesu uphila, uJesu ngamandla, uJesu ngumlamleli phakathi kaNkulunkulu nomuntu. Haleluya. Ngiyafisa ukuthi esikhathini samanje ulingisele siselelesi esathi uzungikhumbule embusweni wakho. Bazalwana, hayi ngoba lesiselelesi sona sasingaboni ubuhlungu esifikele ngaleso sikhathi. Sasibona. Kodwa sambulekelwa ukuthi manje isikhathi sami sokuthi ngizihlanganise noNkulunkulu. Ngoba nangu Jesu sengize ngafika eduze kwakhe. Ngaze ngafika la mina kuzomethi ngibethelwe kunye naye. Kodwa manje into ekumele yenzeke ukuthi mina before ngife ngilungise indaba yami noNkulunkulu ngaye lo Jesu. Ngoba uma ungazodlula emhlabeni ungayilungisanga indaba yakho nanoNkulunkulu noJesu kusho ukuthi wena uyekufeni. Kubalulekile ukuthi ulungise indaba yakho noJesu. Ngiyafisa esikhathini sanamhlanje ukuthi uma kukhona okhona kule ndawo othi empilweni yami ngizenzile izinto, ngibenzile ububi bonke, bengithi ngihamba kahle, bengithi ngi-enjoy impilo, kodwa le mpilo bengithi ngiyayi-enjoya ijike yashaya mina, ijike yangijikela, yagcina yawukufa kimi. Ngoba nezwi kaNkulunkulu lithi inkokhelo yesono ingukufa. Vele uma ungekho kuJesu kusho ukuthi usahamba esonweni, kodwa uma ufika kuJesu uyakhulula esonweni. So ngifisa ukuthi uma usho njalo la ukhona uphakamisa isandla sakho uthi Nkosi uJesu ngiyakuvuma namhlanje phakathi kwabo bonke laba bantu, ngoba nawe wafa, abantu babe baningi, bakuthuka, bekushaya, benza yonke into ngenxa yami. Angizukwesaba namhlanje ukunikela impilo yami kuwe, ngoba iqiniso lithi uJesu wafela izono zethu. Uma ekhona osho njalo socela ukuthandaza naye ekuseni emini. Uphakamisa isandla sakho la ukhona egameni likaJesu waseNazaretha. Amen. Inkosi ikubusise egameni likaJesu. Aphakamisa bazalwane egameni likaJesu ovuma uJesu njengenkosi nomsizi. Inkosi ikubusise. Haleluya, haleluya. Anenzange iphutha, anenzange iphutha. uJesu wezela lokho emhlabeni ukuzosindisa ukuphila kwethu. Amen. Ngizocela bosisi bami eniphakamisa izandla nisondele nize phambili nithathe step sesibili. Ningabesaba abantu. Amen. Ningabesaba abantu, nize phambili ngoba kusuka enhlizweni yakho wabona ukuthi ngiyamdinga lo Jesu. Ungaphakama uze phambili egameni likaJesu waseNazaretha. Jesus. Hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. Nithathe isinqumo esihle sokuzinikela kuJesu. Amen. uJesu nje uyagcinana. Yazi ukuthi noma nihamba lapha nje ethiwa wazi wamuhle bo kanti washwa igazi likaJesu. Amen. So nje ngifisa ukusho ukuthi namhlanje nithathe isinqumo esihle. uJesu uyanithanda. Okubalekile ukuthi niqhubeke nihlanganise nokukhonza uNkulunkulu ukuze nikhule ekumazini uNkulunkulu. Amen. So ngizocela ukuthi siphakamise izandla zethu sizosho lo mkhuleko emva kwami, nizolandela amazwi engiwashoyo. Amen.
bese siyazinika njengamanje sithatha isinqumo sokuzinikela kuJesu. Amen. Cela sisho ngegama lika Jesu. Ngegama likaJesu Ngiyavuma namhlanje ukuthi uNkosi uJesu ungene enhlizweni yami ubuse ube inkosi ungenzise noma ngabe yini esenhlizweni yakho ukufezakalisa icebo lakho ngegama lika Jesu. Yacela ukuthi ungithethelele zonke iziphambeko zami engiye ngazenza emhlabeni ngegama lika Jesu. Amen. Jesus. Nasibashayela izandla. Hallelujah. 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 Jesus. Sicela sibakhulekele egameni lika Jesu. Jesus. Siyabonga Baba wethu. Siyabonga Baba izwi lakho lingamazi, izwi lakho liphila, izwi lakho liyathanda, ingekho zibe khona. Siyabonga Nkosi wethu ubavikele, ubakhulise ekwazini ngegama lenkosi yethu Jesu Kristu. Siyabonga Baba izwi lakho in Jesus name mighty name. Amen. Siyabonga zandla khuleke egameni lika Jesu. Amen. Sibashayele izandla lasimanje. Baba siyabonga egameni lika Jesu izwi lakho. Siyabonga Baba ukukhuluma kwakho inhliziyo yakho nasemini. Inhliziyo yethu Baba iyathoba iyaphakamisa udumo kuwe njengoNkulunkulu ophilayo. Siyabonga ukukhuluma kwakho simakade ngoba uNkulunkulu okhuluma feze. Thatha udumo ke Baba nesibongo sikufanele egameni lika Jesu waseNazaretha. Amen. Jesus. Phansi kwahlelwa khona yebo kwaqhitshwa khona ngempilo yami kwahlalwa phansi Siyambonga kakhulu Baba uNkulunkulu. Sivumeleni bangcwele ukuthi siqhubeke bese sibingeleliwe. Hallelujah. Amen. Mina ngingena kwizwi lesithathu ngizocela silifunde uJohn chapter 19 verse 26 to 27. John chapter 19 verse 26 and 27. Uthe uJesu embona umfundi unina nomfundi amthandayo bemi ngalapho wathi kunina, mame bheka indodana yakho. Wayesethi kumfundi, bheka unyoko. Kusukela ngaleso sikhathi lo mfundi wamthatha uMaria wamnakekela. Amen. Ngifisa bazalwane mhlambe sihlehle kancane sibuke ukuzalwa kukaJesu. uJesu as a child wayengayazi yonke le mininingwane eyayinikezwe umama. Wayengayazi yonke inkulumo eyayenzekile phakathi kukaNkulunkulu noMaria. But as a child masibuka nje igenge lencane ngaka
ukhula yena njengomntwana but akazi zonke lezi indaba ezinkulu ezikhulunyiwe ngaye but uexperience yonke impilo yokuba ngumntwana emndenini. Hallelujah. Number 1, uma uMaria sekhulelwe sibona izwi lenkosi lithi uJoseph waba nesikhathi sokucabanga eyibuka lento ukuthi yenzeka kanjani into enjena ukuthi ngithembise umuntu ngimazi ukuthi she is pure kodwa kuqhamuke sekusithwa usekhulelwe usebali inyanga. And then lithi izwi lenkosi wasecabanga wathi yazi yini ngizovele nje ngihambe ngiyomenze njani ngiyomala ngasese. Hallelujah. Number 1, uJesu as a child experience a rejection from home. Hallelujah. Izwi lesithathu lana likhuluma ngomndeni. So as a child ekhula ukhona lento ukuthi nje kodwa indaba yakho ayiunderstandeki kahle. Amen. Nabantu aphila nabo emphakathini bona as a family ukhona leyo nto yokubabuka ukuthi kodwa lengane. I want to come to you. Kungenzeka ukuthi na uzalwe ngendlela enga-understandeki. Ngifisa nje ukubala ama families esinawo okanye ke indlela ezahlukeneyo esizalwa ngazo kodwa kusalayo amazula yehlelile ngathi. Yingakho sithi kwahlalwa phansi kwahlelwa ngawe. Hallelujah. Number 1, ama families okanye ke abantu esibatholayo okanye emindenini yethu kukhona abantwana abazalwe through rape. Okusalayo uzelwe and uNkulunkulu wahlela ngaye. Amen. But ukuthi thina mayekhula la simbuka njengomntwana esingamazi ukuthi singamkhomba kuphi ubaba wakhe kodwa kusalayo kwahlelwa ngaye. Hallelujah bazalwane. No Jesu wazalwa wayingane enga-understandeki ukuthi izalwe kanjani kodwa kumnandi ukuthi amazulu ayenze njani ayihlelile ngaye. Amen. Okwesibini kungenzeka ukuthi uzaliwe emveni kokabazali basheshe badlule emhlabeni wakhula nomndeni. Ukhula ke manje umane uyifila ukuthi ngiba ngathi ngithi ngisondela ngapha ngiyashayiseka, ngiba ngathi ngisondela ngapha ngiyashayiseka, ngiyingane engazazi ukuthi mina kodwa kufanele inhliziyo yami ngiyinamathelise kubani but okusalayo kwahlelwa ngawe. Hallelujah. Kungenzeka ukuthi uexperience ubuhlungu bokuthi abantu abangiletha ngibazi kodwa sifisa ukusho ukuthi uhleliwe ngawe. Amen. Abanye bethu kungenzeka ukuthi singabantwana abangakaze baplanwe. You know mhlawumbe umama nobaba babeyigangela nje and then boom savela thina. But okusalayo kwenziwe njani ngawe? Uhleliwe. Amen. Amazulu anenjongo ngawe njengoba noJesu ngesizulu kuthiwa yini? Ingane efike nomama kuthiwa yini? Uyabona nina nazi kangcono nini. Amen. But uyazi ukuthi leyo ngane leyo akuyona ingane emukeleka kahle emndenini angethi. But uJesu naye way experience leyo mpilo awedwa. Hallelujah. Hallelujah. Can I say something? uJoseph wayesethembisile noMary. Ake sibuye la khona eseshadile mhlawumbi noJoseph. Kodwa futhi wena uzalwe ungeyona okabani. Senzeka izimo ezinjalo ngithi. Uthola ukuthi umama nobaba benze njani? Bashadile kodwa wena uqhamuka ungeyena oka baba. But okusalayo God has a purpose ngempilo yakho. Amen. Abanye bethu sizala ke kwifamily kukhona umama kukhona ubaba but there's no love in the family. Bayakwebana in the family nalona udonsela ngapha umzali nalona umzali udonsela ngapha. But okusalayo nikhona in the family. God has a purpose ngempilo yakho. Amen. Abanye bethu sizalwa emndenini osisithembu bangcwele. La khona kukhona umama ngapha, khona umama ngapha, khona umama ngapha. Siyazi ukuthi kuba khona ama frictions in that family, but okusalayo sinjani in the family sikhona. And God has a purpose ngempilo zethu. Abanye bethu sizalwa in a divorced family. Sizaliwe kahle ezisikhula. Kwaba khona inkinga ezikhona phakathi kwabazali bethu umama washona ngapha nobaba washona ngapha and then siphakathi nendawo thina uma uthi uya ngapha kumama uyabona ukuthi
mhlamba kuzwakali kahle mawuya ngapha kubaba kuzwakali kahle uzibona kwangathi uphakathi nendawo. God has a purpose ngempilo yakho. Hallelujah. God has a purpose ngempilo yakho. Abanye bethu kuthola ukuthi ke kuyo yona leyo family be divorced, mhlawumbe umama waqhubeka washada okanye ubaba waqhubeka washada, sesiphila ke manje kulomndeni kodwa futhi singumndeni extended. God has a purpose. Amen. Akukho okurong kuNkulunkulu. Sishilo sathi mhlawumbe obonye bethu kungenzeka ukuthi ufike nayo umzali emndenini okuwona, but sonke bangcwele kungenzeka ukuthi khona engambalanga. Sonke God has a purpose. Njengoba he had a purpose ngempilo kaJesu emfaka kulowa mndeni amfaka kuwona. He had a purpose ukuthi akhuliswe nguJoseph noMary wayenesizathu. Akhule nabafowabo ayekhula nabo. God had a purpose. I want you namhlanje ekseni to accept ifamily uNkulunkulu akubeke kuyona. Love ifamily uNkulunkulu akubeke kuyona. Kungenzeka ukuthi kunobhlungu kunobunzima obexperienceayo uma sibuka indaba kaJesu kukhona la khona in the book of John chapter 7 verse 3 to 5 lithi izwi lenkosi abamkholwanga abafowabo ke manje abamkholwanga kwenye indawo lithi izwi lenkosi bathi hayi lo ekhanda lakhe sekwenze njani useyahlanya. Imagine lobo buhlungu bokuthi nje usuyayibona ke manje icebo likaNkulunkulu ngempilo yakho but kuthiwa wenziwa njani uyahlanya. Kusho abantu abakuphi aba in the family. Amen. There are so many things that we experience in the family, but ngifisa ukukhuthaza ngento eyodwa esingangeke sikwazi ukuyishintsha. God placed you in that family for a purpose. Akekho umuntu ongavuka ekseni umsebenzi uma ngingasathanda ukusebenza kwamagwaza ngifaka iCV yami njengamanje ngihambe ngiyosebenza eNPA ngiyashintsha anytime ngithanda mangingasathanda nase NPA ngihambe ngiyoshona enkonjeni. Uyakwazi ukushintsha umsebenzi but you can never change your family. Uphatheka kabi ukhale udube but uhlale kuphi in the family. Hallelujah. Sizonikhuthaza abangcwele ukuthi uJesu experienced it all but wahlala kuphi emndenini uNkulunkulu ayembeke kuona ngoba akazikhethelanga. Lo mndeni uNkulunkulu ulolile ukuthi mawukwazi ukucija wena ube ngulomuntu owuye today. U-accept, u-appreciate. Hallelujah. So ke emndenini we face ama misunderstandings, we face neglection, we face pain, we face trouble. But okusalayo, God has placed you there. Hallelujah. Okwesibini, grief ne pain that you go through ayikuniki ilungelo lokuthi uneglect umndeni wakho. uJesu kukho konke okwenzeka but akawulahlanga umndeni wakhe. Kuzo zonke izinto ababezikhuluma yekela ababekhuluma ngaphandle but ababekhuluma ubuhlungu obukhulu ubuhlungu obenzeka uma kukhuluma abantu basekhaya. Uyakwazi ukuaccept amakhuluma abangaphandle but uma kukhuluma wasekhaya kuhleba kwephukele. Hallelujah. But uJesu wakwazi ukubekezelela konke bangcwele. Amen. Kwenye indawo kuthiwa abafowabo nomama uqobo owayeyazi into eyikhulunywe nguNkulunkulu bafika uJesu ehlele efundisa wathi kukhona abakucelayo phandle. Uma efika bayibuza ngobani kwathiwa nguma wakho nabafowenu bayacela. Yini na babenga understand ukuthi kwenzakalani ngalomntwana. What is going on? But still uJesu wakwazi ukubathanda wakwazi ukubabekezelela. Amen. Ngesikhathi ke uJesu ekhuluma leli lizwi uJoseph wayesedlulile emhlabeni. So njengendodana endala nguyena owayekuthathe kwaba iresponsibility yakhe ukumnakekela umama. Hallelujah. Sibangaki abethu la khona si decide ukuyilahla ifamily. Si decide ukuzidistance from the family. Ngenxa yezimo ezibhlungu ezanzakalile ezimpilweni zethu. Okunye mhlambi nangenxa yamaphutha abazali bethu abenza mhlambi bese semhlabeni. Sifisa ukusho ukuthi do not neglect the family. No, Jesu did not. Kukho konke adlula kukho. Hallelujah. And then okwesithathu uthi uJesu mayikhuluma lamazwi uwakhuluma kuJohn. uJohn akayena owegazi lakhe ungumzala wakhe. But ubona kungumuntu all right ukuthi one angakwazi ukushiya kuyena iresponsibility. Amen. Ngifisa ukuthi emndenini wakini uthembeke
ube nothando to the point yokuthi uNkulunkulu okanye amazulu akwazi ukuentrusta ngomndeni wakini. Hallelujah bangcwele. uJohn wakwazi ukuyamkela iresponsibility uJesu amnikeza yona. But as much as wayamkela le responsibility, it is because of his faithfulness. Akayibukanga njenge burden, akabukanga ukuthi nje musungandisela umthwalo ke manje owami umndeni bese ngiyunakekela kanjani. Unama expenses efanele abe involved lana manginakekela lo mzali. Okunye futhi what if abafowenu bengayingena indaba yokuthi mina nginakekela umama. Zonke lezo zinto zazikhona, but uJohn wakwazi ukuthembeka kuJesu. Nathi asithembeke emindenini yethu. Asibenzeli abafowethu nabazali bethu okuhle because silindele okuhle kubona. But sikwenza because siyazi ukuthi akukho kodwa esikwenzayo kungalotshwa ngale bese kuthiwa kuyobongwa amaqhawe. Yenza okuhle in the family. Hallelujah. Yenza okuhle bese sikhuthaza abazali ukuthi bazali, we know ukuthi abantwana abathandwa ngendlela efanayo. Iqiniso lele singangeke siliphike. But do not show it. Uyabalimaza abantwana. Hallelujah. Do not show it. Bathanda abantwana kubonakale bethandwa ngendlela efanayo emndenini ngoba ilento ilakhona kuqala khona kuyinkinga zokuzwela ukuthi umama uthanda ubani kakhulu okanye ubaba uthanda ubani kakhulu kunami bese kudaleka inkinga in the family. Amen. Also uma sekufika izikhathi zethu asilungiseni singekadluli bangcwele emhlabeni. Hallelujah. Ungabhalisi ngalomthandayo kuphela zonke izinto zakho kuzoshiya abantwana belimazana. Hallelujah. Siyakhuthaza bangcwele asenzeni izinto kube kahle ukuze umndeni ukwazi ukuqhubeka nelegacy, umndeni ukwazi ukuphilisana kahle. Love your family regardless. Love your family. Njengomntwana ekhaya bathanda abazali bakho, bathanda abafowenu regardless. Never withdraw ama responsibilities because when you are hurt or when you are being misunderstood. Never. Amen. Ukholwa abangcwele akusenzi ukuthi sis exclude kuma family obligations kufanele sikwenze. No Jesu wakwenza kwaze kwaba sekugcineni. Let us Lenkosi in the book of ngicela sifunde 1 Timothy chapter 5 verse 8. 1 Timothy chapter 5 verse 8. Kodwa uma umuntu engabondli abakubo, ikakhulu abomndeni wakhe, ukulahlile ukukholwa mubi ukwedlula nongakholwa. Phinda futhi. Kodwa uma umuntu engabondli abakubo, ikakhulu abomndeni wakhe, ukulahlile ukukholwa mubi ukwedlula nongakholwa. Siyayizwa leyo ndaba bazalwane. Kufanele senze njani emndenini yethu? Kufanele sondle. Uma ngaba ngingubaba mhlambi nginengane elapha ya, it is my responsibility ukwenza njani ukuyondla, especially ngingubaba onjani okholwayo. Uma ngingumama mhlambi ingane yami ihlala kubo kwababwayo bese ngingayinakekeli ngingayinaki lithi izwi lenkosi umubi wedlula umuntu onjani ongakholwa. Asikuveza ukukholwa kahle. Let's take care of our children. Ungenzeka ukuthi uhlala nogoga awusamnakile wena. Take care of your child. Amen. No Jesu esimlandelayo wawunakekela umndeni wakhe. I-order kaNkulunkulu ithi it is God first. Secondly, it's your family. And then okwesithathu kungumsebenzi. Hallelujah. But thina esikhathini esiphila kusona sisuke saqala ngomsebenzi. Sibheka kakhulu ukusebenza ukuze sikwazi ukuba naleya soft life esiyifisayo ngithi. Bese sinakekela ukusebenza kanzima bese si compromise a relationship yethu ye family. Ngesikhathi senze njalo we are raising broken children. Ngesikhathi sishona ngapha nangapha silungisa imisebenzi sihamba ama appointments sihamba emsebenzini sibuye late but iproblem ebakhona sibuya sikhathele singabi naso isikhathi nabantwana. Ngesikhathi singenaso isikhathi nabantwana we are physically there emndenini kodwa we are emotionally absent ebantwaneni bethu. And then we are raising abantwana ababroken.
abantwana bangakwazi ukusho ukuthi mama namhlanje esikoleni bengibhulishwa because umama uthi ukhathele umntwana uthi sathi uyasondela athi mama ngikhathele umntwana agcine esethula agcine umntwana egwinya ngaphakathi agcine umntwana enobuhlungu yini na ezabazali we are not there for abantwana bethu sikho available emindenini yethu asishintsheni bangcwele hallelujah asishintsheni namhlanje emini sifisa ukukhuthaza wonke umuntu othi ngizaliwe emndenini but bese ngingasaboni kahle bengingasathandi futhi kuzwelile kumina indlela mina engithithwa ngayo kuzwelile futhi indlela engazaleka ngayo mhlawumbe abanye bethu we don't have even answers but sifisa ukusho namhlanje ukuthi no Jesu experience that naye wazalwa ngendlela enga-understandeki but sifisa ukusho ukuthi wamthanda uma wakhe kwaze kwaba sekugcineni hallelujah wawunakekela umndeni kwaze kwaba sekugcineni nathi asenzeni njalo bangcwele asiwunakekela umndeni wethu but angeke ukwazi ukuwunakekela umndeni ungadlulanga kuloba buhlungu ungadlulanga kuleya pain ungaxolelanga njengoba umthalane kadesho kufanele udlule kwipain kufanele uaccept ukuthi okusalayo noma ngafika kanjani kodwa okusalayo ngenze njani ngafika hallelujah uma ngabe abazalwane sithatha itaxi mhlambi sisuke eThekwini siza la ngitshela ukuthi nje ngize enkonzweni yephasika uma ngabe ikhumbi engiligibe okanye ngithi uma ngabe imoto ebengisuke ngayo ife endleleni uyazi ukuthi ngenza indlela yokuthi ithathwe i-breakdown ihambi yele bese mina ngenze njani ngihayikela ukuzokwenza njani ukuzofika la ngithi ngifuna ukuya khona nathi bangcwele kukhona icebo uNkulunkulu analo ngempilo yakho indaba ebalekile ukuthi ukhona indaba ebalekile ukuthi ufikile musu ukukhathazeka ukuthi ufike kanjani uma sesihleli sonke la sesikhonza akekho phatheka kabi ukuthi hey kodwa mina ngifike ngetaxi bengithi ngifuna ukufika ngemoto yami indaba enkulu ukuthi wenze njani ufikile forgive your family forgive indlela owazaleka ngayo ukuze ukwazi ukufeza icebo likaNkulunkulu uJesu wakwazi ukulifeza icebo likaNkulunkulu ngoba akayinakanga indlela ayenakwa ngayo ukuthi wazaleka kanjani but wanaka ukufeza icebo lalo owamletha from ezulwini wamletha emhlabeni nathi let us fulfill God's purpose ngempilo yethu God has a plan fulfill it hallelujah ukuthi ufike kanjani akubalekile kakhulu indaba ebalekile ukuthi wena ukhona unakekele umndeni wakini bless your family love your family and God will bless you back in Jesus name amen. Amen. Hallelujah. Nginalokho kujabula nje bazalwane angazi kanjani. Inabhing wami ujabulile nje. Ujabulile nje. Bese ngibona abanye bathula uxakeka ukuthi kwenzakalani. Mina ngijabule kangaka, ngijabulile nje bazalwane. Iyo Calvary yo.
Bazalwane mangicula leli culo. Hey ngivele ngikhumbule umlomo wami. Hallelujah. Amen. Ngimkhumbule sesem ehall esahamba ngeenduku. Iyo Calvary yo. Yo. Hallelujah bazalwane. Siyambonga kuNkulunkulu bazalwane, siyambonga emini bazalwane. Kuhle ukuhlala kuNkulunkulu. Lithi izwi lenkosi uma uNkulunkulu bayisidalwe esisha, konke okudala kwedlulile. Amen bazalwane. Nakimi ke kukanjalo nje bazalwane. Ngivele ngibuke lokho ukuthi hawu onke lamanikinike ngangiwu hawu kanti asedlulile. Amen. Sengisidale esisha. Amen bazalwane. So sizileke bazalwane enhlanganweni engcwele. Amen bazalwane. Size kumnikazi wephasika uphakathi kwethu. He is in our midst bazalwane. Wena okwakho nje ukuthi uvule inhliziyo yakho ulindele wamukele. Hayi nokulindela wamukele bazalwane. Njoba uphuma kwakho la bazalwane uzophuma ungasafani, uzophuma usushintshile. Uzophuma la uphethe sibusiso. Phume lapho uphethe ukunqoba kwakho, phume lapho uphethe impumelelo yakho. So phuma nje siphethe into eningi lokho okucabangayo uzophuma nje uphethe bazalwane. Amen bazalwane. So wena nje kuphela nikela inhliziyo yakho kuye. Amen bazalwane. Ngoba thina samadodana. Uma singamadodana siyindlalifa ngayo uKristu bazalwane. Amen. So ke bazalwane ngize ukuzosho izwi lesine bazalwane. Angifundela ntombi enhle lapha ya. Amen. Kepha ngehora leshagalolunye uJesu wamemeza ngezwi elikhulu wathi, Eli, Eli, lama sabachthani. Okungukuthi uNkulunkulu wami, ungishiyelani na? Amen. Amen. So ngizocela ungifundele futhi uJohn 14 ungifundele uverse 10 to 11. John 14 verse 10 to 11. Hallelujah. Awukholwa ukuthi ngikuBaba noBaba ukimi na? Amazwi engiwakhulume mina kini angiwakhulumi ngokwami, kepha uBaba uhlezi kimi wenza imisebenzi yakhe. Kholwani yimi ukuthi ngikuBaba noBaba ukimi. Uma kungenjalo, kholwani ngenxa yale misebenzi. Amen. Phinde futhi ungifundele ngane yami uJohn 10 uverse 30. John 10 verse 30. Amen. Mina noBaba simunye. Amen. Usungifundele lokugcina uJohn 8 uverse 29. Amen.
ongithumileyo unami kangishiyanga ngedwa ngokuba ngenza njalo okuthandeka kuye. Amen bazalwane. So sesiwafundile ke bazalwane lamazwi. So akubeka ngokusobala bazalwane ukuthi uJesu selokhu afika emhlabeni. Amen bazalwane. Kulelizwe waba sesimeni azahlukane nobaba wakhe okuNkulunkulu. Amen bazalwane. Kanjalo namazwi ayiwakhuluma kwakuamazwi ayekhulunywa ubaba wakhe. Amen. Obekuye nobephila naye. Amen bazalwane. So ke simthola bazalwane uJesu esekhala on the cross ngenxa yenhlungu bazalwane, ngenxa yobuhlungu bokuzwa ukuhlukana nobani nobaba wakhe. Amen. Engakaze ahlukane naye empilweni yakhe. Amen bazalwane. So sizothola ke bazalwane ukuthi why ubaba wakhe amshiya on the cross. Amen. So i-cross bazalwane kwasekuqaleni yayidalelwe ukuthi yayakhela ukuthi ilengise izoni ezilenge kuyo zize zife. Amen bazalwane. So ke noJesu ke bazalwane simthola sephenduka isoni engesiso isoni ngenxa yani na ngenxa yokulenga emthini. So uNkulunkulu ke bazalwane akazwani nomuntu olenga emthini, akamthandi. Amen bazalwane. Umuntu olenga kuphi emthini. Ngicela ngifundele uDeuteronomy 21 uverse 23. Deuteronomy 21 verse 23. Deuteronomy 21 verse 23. Isidumbu sakhe asikuhlala bonke ubusuku emthini, kepha wombela nokumbela ngalona lolo suku, ngokuba ophanyekiweyo uqalekisiwe nguNkulunkulu, ukuba angalingcolisi izwe lakini akunika lona uJehova uNkulunkulu wakho libe yifa lakho. Amen bazalwane. Amen. So kwaba kanjalo nje bazalwane, kwababuhlungu kubaba wakhe esemshiya, kanjalo nakuyo indodana bazalwane kwababuhlungu. So isifundo sesithola lapha ke bazalwane sithola ukuthi uma umvuma inkosi uyivuma uJesu umvuma njengenkosi nomsindisi wakho, yena uhlala kuwe. Amen bazalwane. Njengalabo abantwana nje kade bemilana bazalwane abathathe isinqumo esihle. Amen bazalwane. Ngifisa nje ukubaqinisa ukuthi nikhethe kahle bazalwane, nikhethe kahle ingane zami, kuphela hlalani kuNkulunkulu, nizidlinze ngalencwadi. Amen. uNkulunkulu siyakhumbula ukuthi wathi kuJoshua, weJoshua lencwadi yomthetho ingasuki kuwe, kodwa wodlinza ngayo imini nobusuku. Ungagcini ngokudlinza ngayo emini ugqoka amaqhoks ubonwa abantu, kodwa udlinze ngayo nasebusuku ungabonwa umuntu. Wathi lokho kuyakuphumelelisa indlela yakho, uhamba ibanga elide kabi. Amen bazalwane. So ke yikho nje lokho ngiqinisa abantwana bami laba kade bemilana. Amen. Calvary. Agade Isale
ulinganiswa nobani ubani ongangawe ubani onjengawe ubani olingana nawe uRadabaseya ushimana khosi isabetheneseya uRadarababosi anamaseya sihlala nawe kukuhle sihlala nawe kukubi sihlala nawe izimo zingakubi sihlala kubuhlungu shinamandarababosekeya uzentene mebesiya wena bakhotorabosa unamananenganeya enamazakela shineyo udera watakono inamaseya shinele ubasakonyana moya enalababosekeya udaragababosi uzeko ushamasaya enamamamasikadaya unelememebeseya ushadarababosi anamamamasaka unebebeseya unalabosaya enebesekeya emosekeya unamasaya ishukhanamaya emosenda dwalela imileyo Thank you, Jesus. dwalela likhona dwalela likhona sikuwe idwala likhona ingunaphakade siyahlala kuwe ubuhlungu siyahlala kuwe besihleka sihlala kuwe besigceka besithuka sikhetha ukuhlala kuwe ungemnandi ngoba nawe wahlala nathi anamasaya unabokhoseya inamaseya nala ushanamaya asakhayoshi omomoyana inama siyabonga baba wethu ophilayo ekseni widwala lethu inamaya anemayo baba sinayo enye indawo ebesingaya kuyona sivelile sangayibona sizihle njengeyakho sivelile zisidinga kodwa sibonelele na sifike kuwe ekupheleleni kokuphelelisa amasaya naso ushanamama enebeseke unamahanda Jesus hanamaya hey hey oh yeah
sikhetha ukuzohlala naye kuseni. Thank you, Father. Sikhetha ukuzohlala naye. Thank you, Jesus. Bekumnandi? Cha. Kodwa kufanele. Bekukhona besingakhetha. Kodwa we choose him. Because he chose us. Sasithanda kwakusifanele. Asihlakaniphanga. Konke lokhu kuumusa. Asikwazi ukuhamba sima ngakho ngoba senzelwa asizenzelanga. Akwazi ukuqhosha ngento ongayisebenzelanga. Khona umuntu owami endaweni. Hallelujah. Siyakubingelela moya engcwele. Siyakubingela mina manadla wonke. Thatha inkonzo yakhe in Jesus name, amen. Ngokuthobeka ngiyabingelela kubaba uBishop, ngiyabingelela umama uProfeti, ngiyabingelela abafundisi, mfundisi uThalane, mfundisi uZungu, ama-elder, amadikoni, omkhulu nogogo, obaba nomama, intsha kusonto sikole egameni likaJesu, amen. Ngiyamthanda bazalwane uJesu, futhi namhlanje ngimthanda kakhulu, amen, because wangifela, amen. Angabambezeli kakhulu bazalwane, asiye laphana kwizwi lesihlanu, John 19 verse 28. Emva kwalokho kushuthi kwakukhona okunye okwakukhona phambilini, but emva kwakho uJesu ekwazi, amen, uJesu ekwazi ukuthi konke akusalanga lutho, akasho ukuthi okuyingcosana, but uthi konke angizwa kahle, uthi uJesu konke, umethi konke uyakubala nokwami phakathi, uyakubala nokwakho phakathi, konke sekwenze njani, sekuphelelisiwe, okusho ukuthi mina akukho nokodwa okufanele ngihluphe ngakho. Uthi sekuphelelisiwe ukuba umbhalo ugcwaliseke, wathi ngomile, amen. Akavesananga uJesu woma, but kwabiza ukuthi kupheleliswe. Ukuba woma angapheleliswanga kuyoba i-shortcut. Empilweni kukaningi sithatha ama-shortcut singafikanga ekuphelelisweni. Awu amen. Amen. La uNkulunkulu ungambulele izinto ezintathu. Umama uzoyiqonda, amen, ukuthi uNkulunkulu ungambulele. uNkulunkulu ungambulele kuleli verse ukuthi kunombhalo. Uma sikhuluma ngombhalo sikhuluma ngento ebhalwe phansi, yaqondisiswa, yabhalwa, iqala emqondweni ize phansi, kufika kwaba nombhalo, kwaba nohambo, kwazoba nokupheleliswa okukoma, because kwangeke kupheleliswe ukuba uJesu akomanga. Ithi indaba ke umbhalo sebekhulumile abebe before mina, umbhalo awuqalanga la, uqale ekuzalweni kwakhe. Umbhalo uthi asike sibuke uMatthew 1 verse 21. Uzakuzala indodana uyiqambe igama lokuthi uJesu, ngokuba uye oyakusindisa abantu bakhe ezonweni, hayi zakhe, zabo, amen. Lokhu kwenzelwe ukuba kugcwaliseke okwakhulunywa inkosi ngomprofeti. uJesu simbona esesimeni esingemnandi kade sichazeka, akumnandanga, ngeke ngisadlula kukho, but iyodwa into ayenzela khona ukugcwalisa ukucertify, amen. uNkulunkulu ngambulela lokhu ukuthi umbhalo uma singabuka
istory kuthiwa ama-script. Iscript sifike sibhalwe, asithi sibhalwa ngami. Kodwa ngikho. Angisiboni kodwa sesibhaliwe. Same thing yenzeka kuJesu kuyabhalwa kodwa uJesu akakabibikho. Usasesiswini. Ya present umbhalo ukuthi hayi lo ozoba ukuthi abe ukuthi. Then uJesu mase phakama sekunombhalo. Sekufanele ahambe esivunyalane nesathathwayo yena engekho. Uthi umbhalo wena Jesu uzofela abantu ezonweni zakhe. So uma uJesu esehamba ngoba uNkulunkulu ungamulele umbhalo nohambo nokoma. Uma esehamba ohambeni uJesu akaboni ama difficulties ohambo kodwa ubheka umbhalo. Awu haleluya. Uma sihamba bengathi besingahamba ngoJesu singabuka izimo esikuzo ngaleso sikhathi kodwa sibheke embhalweni. Amen. uJesu uyashawa bazalwane sake sabuka imovie la ngelinye ilanga. Sake sabuka imovie thina singajwayela ama movie sahlala. Sibuka uJesu kwenzeka izinto ezibhlungu kodwa ungazi uthi azenzeki ngoba into emdrivayo umbhalo. Bengathi namhlanje besinganyathela njengoJesu. Singathi uma silimala sihlale phansi. But sibuka umbhalo. Iscript siyasibone abake babuka ama movie. Ngake kudala ngibuka ama movie angisikhatha sekho. Wawubuka omunye osembhalweni uthothi uyashawa kanzima engabe uphushwa nemoto iziyophoseka eweni. Kodwa uphakathi emotweni uvele wena ubuke eceleni uthi hawu lo muntu besadlala kahle kanjena useyafa. Kodwa simbone sephaphama esevuka. It's because umbhalo noma indlela ibithi uyafa kodwa umbhalo uthi uyavuka. Bengithi namhlanje noma besingashayeka kanjani asibukeni umbhalo. Noma benganzima kanjani endleleni. Noma benganzima kanjani emsebenzini. Asibukeni embhalweni. Amen. Yabo masike safika embhalweni sifika la in the place of certification lapho sekupheleliswa. Amen. Njengamanje sisahamba siba nobhlungu, njengamanje sisahamba sine rejection. Kodwa bengemnandi yini ukuba sikubuke indiva umbhalo. uJesu bayamshayela ibhikili bamfaka meva. Hayi uJesu ubuka umbhalo. Amen. Akubhlungu inibazalwane nokubhlungu kodwa kwasekubhaliwe. Ingakho masifunda kuJohane I think uchapter 16 uthi uJesu sekumele mina ukuthi ngihambe ngoba ekuhambeni kwami kumele kube khona umduduze engimlethayo. Kumletha kanjani umbhalo ngoba uJesu ebhlungwini akubo uyibona ehleze esandleni sokunene sikayisi. Ubone sephelelise konke. Namhlanje bazalwane ngithi asihambeni sibuka umbhalo because sekubukeni umbhalo kunokupheleliswa kwecebo leNkulunkulu ngempilo zethu. Amen. Hallelujah. Siyabingelela abazali bethu, Baba Bishop, Prophetess, Mama, bafundisi, Mama Mthalane, Mama Mfundisi Zungu, amadikoni ama-elders, ama-Eagles worship team, abasihambele, ogogo nomkhulu, ngegama lenkosi uJesu. Amen. Hallelujah. Bazalwane sisemkhosini. Into engiyithandayo ngalomkhosi kwakhishwa iprize enkulu. Hallelujah. Uthiwa kwathi makuthiwa emazulwini ubuzakala kuthiwa ubani oyakusiyela. Kuthiwa zonke ingelosi zabheka phansi. Ngoba kwakukhona emqondweni wabo ukuthi no noma emqondweni wazi ingelosi uthi hayi kodwa kuthiwa uJesu waphakama wathi thuma mina. Hallelujah. uNkulunkulu esekhiphe iprize, highest prize. Oh hallelujah. Iprize eyizoqeda wonke lama prize. Oh hallelujah. Abengaphelele
ngoba kuthiwa umuntu ubengena ahlanjululwe ngokomnikelo aphindone kufanele aphinde alethe futhi umhlatshelo kanjalo ngamanye amazwi kwakuyiprize ayingaphelele kodwa mase kufika i-highest prize enguJesu haleluya awakuyiprize eyayisizokhulula wo elikhethekileyo iwundlu iwundlu kaNkuluNkulu ngamanye amazwi sekufanele lemi imhlatshelo ithi ukuphumula haleluya bazalwane lithi izwi likaNkuluNkulu sithengwe ngenani elikhulu haleluya lithi thina sibupriest bobukhosi haleluya lithi kwenye indawo singamadodana ophezulu konke haleluya ngamanye amazwi sinegunya haleluya haleluya umuntu onegunya siyamazi umuntu onegunya bazalwane ngisho iphoyisa lingaba ngami ngeheight kodwa malithi angeke ngisho inkinga manje ngiphuthuma esontweni manje esingijaha isikhathi cha ngizobuyela eceleni licheke linike isikhathi licheke yonke into haleluya yini igunya elinikezwe lona nathi bazalwane sinikezwe lelo gunya izwe ngizokhuluma ngalo izwi lesithupha haleluya elithi John 19 verse 30 kwathi kuba uJesu awamukele uvinika wayesethi kufeziwe wagebisa ikhanda wafa amen bazalwane into engiyinakayo la uJesu kunamagama njengoba wayinqanyulezo okwakumele awasho igama negama la meaning la ne purpose yaleso sikhathi haleluya uJesu njengoba lana ethi kufeziwe haleluya uJesu usho ukuthi icebo abelizele emhlabeni usufeziwe umsebenzi abewuzele haleluya ukuthi azosithenga haleluya ukuthi azosibuyisela ukuthi sikwazi nathi ungena kwaNgcwele sikwazi ukucela uxolo uNkulunkulu asithethelele ngoba singena ngegazi lakhe haleluya simukeleke haleluya uthi ke uJesu kufeziwe uthiwa wagebisa ikhanda wafa haleluya sibuka lana ukuthi ngaphambi kokwagebise ikhanda uthiwa bamnikeza kwathi kuba uJesu awamukele uvinika wayesethi kufeziwe mangifunda la ngemuva ngiyathola ukuthi kwakubekwe iwayini lixutshwe novinika mangiyibuka lento ngathi inokudidadida ukuthi iwayini li right lilodwa base selixutshwe novinika ayingathi incane li right lilodwa iwayini ubutoti balo li right kodwa mase uzofaka uvinika ayi ngathi laba khona iwayini uJesu okuthiwa wathi mayel nambitho noma elimukelo kusho ukuthi yonke into kwakufanele yenzeke ngokombhalo noma ngokwesimo esasihlelwe uNkulunkulu ngoba kuthiwa wathi mayelamukela iwayini wayesethi ufeziwe wayese egebisa ikhanda wafa haleluya esewenzile umsebenzi opheleleyo okumnandi ke bazalwane thina umsebenzi ufeziwe mina ukuthula haleluya amen makuthiwa he is the prince of peace he is the king of Salema ayikho enye inkosi engumnikazi ukuthula haleluya amen uma ethi unika ukuthula usho into engeyakhe uyinkosi vele yokuthula haleluya siyambonga uNkulunkulu ukuthi uyasinikeza ukuthula sizoqhubeka siphile ekuthuleni inkosi nibusise amen
Hallelujah. Hallelujah. Sizoya evesini noma izwi lokugcina uJesu alikhuluma. Wathi Baba, ezandleni zakho ngiyawubeka umoya wami. Eseshilo lokho wafa. Hallelujah. Baba, ezandleni zakho ngiyawubeka umoya wami. Ukhuluma ngathi uBaba uyambona useduze kwakhe. Uthi Baba, ezandleni zakho ngiyawubeka umoya wami. Hallelujah. Praise the Lord. Usho lento uJesu sekwenzeka izinto eziningi. Hallelujah. Useyile bambethela. Wathi Baba bathethelele ngoba bakwazi abakwenzayo. Hallelujah. Bayamshaya kodwa umendaweni yabo. Hallelujah. Ingakho ethi uJesu Baba bathethelele ngoba bakwazi abakwenzayo. Mina ngizohlenga bona. Mina ngizokhulula bona. Hallelujah. Praise the Lord. Uthi uJesu egcineni Baba ngiyawubeka umoya wami ezandleni zakho. Hallelujah. Ngoba umsebenzi sengufezile. Sengathi ngiyambona uBaba uNkulunkulu ethuma uJesu. Ewufaka umoya wakhe wayeseyomlinda ezulwini. Ukuthi azayiqede lento uBaba uNkulunkulu amthumele yona. Hallelujah. Praise the Lord. Uyambona uhamba zonke indawo yakwenza. Ulokhu well done my son. Wenze kahle uyaligcwalisa icebo. Hallelujah. Wenza zonke izinto ukhuluma amazwi uJesu uBaba uNkulunkulu uthi well done my son. Wenze kahle. Uthi uJesu maye sewuqedile umsebenzi. Uthi Baba ezandleni zakho ngiyawubeka umoya wami. Ngoba iyona nto bazalwane ebalulekile umoya wethu. Iyona nto bazalwane okumele silwele emhlabeni. Ukuthi idumise noma yenze intando kaBaba. Hallelujah. Iyona nto bazalwane uNkulunkulu asithembe ngayo. Umoya wakhe ohlala kithi. Okuyiwona bazalwane njengoba semhlabeni sizosebenza lowo msebenzi. Hallelujah. Praise the Lord. Umoya umoya bazalwane odumisayo. Umoya bazalwane osebenzayo. Umoya bazalwane okwaziyo ukuxhumana noNkulunkulu. Iyona nto kumele sibuyisele kuyo Baba. Ngoba iyona connection yomuntu noNkulunkulu. Hallelujah. Praise the Lord. Iyona nto bazalwane uNkulunkulu asithembe ngayo umoya. Ingakho ethi umhlabelele umoya wami. Umoya okudumisayo. Inyama ikwazi kwenza lutho. Ingakho sondla umoya each and every day. Hallelujah. Ukuze makunezimo umoya okwazi ukuhamba ngaphezulu kwezimo. Ukuze makunempu umoya okwazi ukunqoba impezweni lakwamoya. Hallelujah. Praise the Lord. Nomhlabeleli ngakhe ethi umoya wami uyawudumisa. Ayikho enye into bazalwane engasho njalo. Umoya wethu bazalwane okwaziyo naphezulu kwezimo ukudumisa uBaba uNkulunkulu. Ukuthi noma ngabe ubhekane nayiphi impi kodwa umoya wakho iwona okwazi ukulwa izimpi bese uyayinqoba. Baba ezandleni zakho ngiyawubeka umoya wami. Hallelujah.
Praise the Lord. Baba, ezandleni zakho ngiyawubeka umoya wami. Singawubeka yini umoya wethu kuNkulunkulu? Hallelujah. Singawubeka yini umoya wethu kuNkulunkulu bazalwane? Ngoba iyona nto uNkulunkulu asinikeze yona yokuthi siyonqoba ngayo, siyohamba ngayo le ndlela. Hallelujah. Eyintweni zonke besingayilwela umoya wethu ekugcineni okuyiwona oyobuyela kuBaba, ekugcineni okuyiwona ozoma esihlalweni sobukhosi sikaNkulunkulu, bese uBaba uNkulunkulu esihlulela bazalwane njengakho konke esikwenzileyo emhlabeni. Ungawunikela yini namhlanje umoya wakho kuNkulunkulu? Hallelujah. Ungasithatha yini isinqumo esihle empilweni sokuthi Baba intweni zonke ngiyakhetha ukunikela umoya wami kuwe. Hallelujah. Ngoba inyama ingakho lithi wathi Baba ezandleni zakho ngiyawubeka umoya wami. Inyama yaphelelwa amandla, waphakama umoya bazalwane. Hallelujah. Kwakungasikhona ukuthi uyafa, kwakufa inyama ngoba umoya wawungasekho, ngoba iyona nto ephilisayo umoya. Yingakho ethi uNkulunkulu ufuna beza kuye ngomoya nangeqiniso. Hallelujah. Ngoba iyona nto kuyiyona yona umoya wakho. Hallelujah. Praise the Lord. Uma uJesu ephuma enyameni, lithi izwi likaNkulunkulu hayi ngoba wayebuyela ekhaya, kodwa wayesuka kwi-uniform yasemhlabeni ekhehlela ey'ndaweni ey'phansi zasesihogweni. Hallelujah. Lapho abangcwele babethunjwe khona, la uSathane ayenegunya khona lokuvalela abantu. Hallelujah. Wathi mayehlela ey'ndaweni ey'phansi. Hallelujah. Praise the Lord. Wafika wathi Sathane kuphelile ngawe, igunya namandla sekukini. Awusakwazi ukuvimba abangcwele bami, awusakwazi ukumelana nendlela yabangcwele bami. Yingakho lithi izwi likaNkulunkulu uma efa amathuna avuleka, abafileyo bavuka bazalwane. Isihenqo sethempeli sadabuka phakathi, kusho ukuthi indlela ubudlelwane bami noNkulunkulu sephelele. Yingakho uJesu esethi Baba ngiyawubeka umphefumulo wami ezandleni zakho. Singamsebenzela yini uNkulunkulu bazalwane? Hallelujah. Size sithi egcineni Baba siyawubeka umphefumulo wethu kuwe, ngoba inhloso enkulu ngokuphila kwethu kuphelelisa icebo likaBaba uNkulunkulu bazalwane. Amen. Zonke singabhekana nazo uNkulunkulu bazalwane osithembile emhlabeni. Hallelujah. Uthi uJesu Baba ezandleni zakho ngiyawubeka umoya wami. Ungawunikela yini namhlanje ukuthi usebenzele uBaba uNkulunkulu? Ungawunikela yini umoya wakho? Hallelujah. Praise the Lord. Nalithuba emini. Hallelujah. Umphefumulo into esetshenzela usaphila. Hallelujah. Praise the Lord. Ungawunikela yini umoya wakho kuNkulunkulu ukuze lolu hambo Baba uNkulunkulu akuthembe ngalo uluphelelise egameni likaJesu. Hallelujah. Ungawunikela yini ukuze ungaye kulahlweni? Hallelujah. Praise the Lord. Ungavumi ukuba isikhuni sesihogo. Hallelujah. Ngoba uma umphefumulo wakho ungawunikelile, kushuthi lapha yana kuyobaswa wena ngoba sikhona, kodwa ithuba lisekhona mntaka Baba lokuthi umoya wakho ngawunikela kuNkulunkulu, ukuthi inyama ithini akunankinga, ukuthi kwenzakalani emhlabeni akunankinga, kodwa indaba enkulu umoya wakho. Ungavumi inyama yakho ikhohlise, ungavumi izinto zezwe zikhohlise,
ngoba iyona nto ebalekile umoya wakho uthi umhlabelele umoya wakho uyakudumisa singahlabelela yini mina uyakudumisa Khulu simangate Umoya wami umoya wami yakudumisa